Nazo-ke bhuda TNT. Okungokwami kuphiwa inkosi kuzofika kumina bethanda bengatha ngingakuthola sebecabanga ukuthi kungihlwele kanti isikhathi sikangipheleli nakusasa kusile awuyimi lona ekuseni kovivi ngivusabalele ngibingelela bekade ngakhona uyophapha mese eqhunsula amehlo efifiyele waxeke icathu usaphupha sengibona kahle lapha ngizenza isimo esingiphuqayo ubaba ungithatha ngibeke unobubele nami kusashona manje umujehova evula iminyango akekho ngabhala futhi nami kokangimisele ngingena nicoba sokhala phansi sofa ulaka kuzoba gengeli lokhu akusho ukuthi ngikangile ngiyobe sengima phambi komnyango ngivimba imali ongenayo wenza njalo mnikelo engazelala emhlabeni ngizowenza konke engasalwelwa yilutho ngaphandle komkhuleko iwona enqoba ngawo izimpi zami Ukhula wami kuphela ngesikhathi senkoqa edolo ngicela intando yami yenzeke ngibosise umfazi engcwele ngigqugquzela ngikhumbuze ngiqala qedele ngashiya izinto ilenga abenzuza empilweni yamazazi ukuthi unguwami inkosazana aphinde awazi ngisho uma nami ngisho kuthiwa ngisebusheni bami angisule insi ngimbone nokuthi uthembekile ebunzimeni bami yawenza umsebenzi olubanzi Kuyobe kuyisibusiso esinegaxa emthole etshitsheni elihle likhulile linomqondo oshesha noma enganomzimba omncane ngimkhulise ngestikisiti umncatshitshi wami uyozwa ngami angihloniphe hhayi umuntu yongishintshela ngijikele umazenzele onomqondo ugcolile oseqamqaqo cela ubongiphalaze singamafuthi engwenya mangase ngibambeke mlomeni wayo ingwenya iva likhishwa ngelinye iva yobe kuyidlisa ngigqugquzela ubheka mina lisho njalo ivangeli sangabuya nesifo ngaphandle ngibheqe ubenda thukhuliswe mina ngicindezela kuyothi mase sixabana sengimguqukela kube ngazi bengimcuphile kanti uyena ubesekwarathu usho ngomlomo omanzi ngesithele esiphelele umsoco abafana bahlube basidla wasala amakhasi konke nenhlamvu into engingayazi ngingayithini noma ngiyibeke kanjani ngeke sangisuthisa lapho ngisuke ngasafuni ngisho ukuphinde ngiwubone umqondo wakhe umcathi singayithola sibebani kusukuganga kufundisa ukuyibamba ungaze ufunge kubhola leyami ngiyakhalaza ngekudlalo nombani usuwubambo leyami angifuni umuntu ozongena ey'cathulweni zami bogcina ukuhamba enyathelweni ilokho ngingakusungumela ngime ngeenyawo njengebhele elidla ikhekhe lenza inyosi ngisuke ngasezwa mshini ancinzeka indawo kubhalwe phansi mina wakekho hlukanisi njenethambo ngiyafunga ngibale kahle ngikhuthe iminwe mathe malini ngidinga eduze sengoduso yami ngikitaza ngaphakathi into engingayazi unesimeni sishemizwa gijima ugesi emzimbeni esikhathini samanje mantombazane mane ngasithandala uthando sekunokuhamba isikhathi luphele usayibhekile kahambe ulala ngikubambile ngifaka amaziphunga kwayibheka uma ngathi uthi uyangishiya usale ney'bazi usungikhumbula lapho sengiyakuziba wawuthi kuzoba njani ifoni yami ayisayihluphi ngakushaya ngokwesimeli sangilandelela singitshelile lento yakho ngiyithayimele awu nawe uyangazi abantu angibenzile imi ngakho ngibuye ngikhulumele eswini ukushawa amahloni hhayi ngoba ngibanjwe indlala ngiphezu kwalento ngoba ngithanda ngenzela imali angoba-ke kodwa nayo ngiyayifuna ayizi sinenzalo nginokuyibamba sengibhenge selibomvu kube ngathi ngenza noma yini njengomunye umbhengezi mangisidina njalo amashumi u-2 rand kathiwa bhengiswa yimina ngizobe nempongo isidunyelwa kudlalwa ngawo mpapa phansi phezulu njengengesti ilokho ngidla ngaphakathi yangiluma ngiba nensolo ngabe hluke kancane yimina cala ukusheshe ngigoqa umuntu uyayazi into yakhe qhubeka yenze nami nginake iy'ndaba zami Sasobona mhla sekuqoqwa ukuthi le mpahla kabani inokusala yodwa mayikola imisizi yaphasha isebenza makumakhaza ukuthi yaphuza ukoma ukwenza kudaleke lo monakali lokhu idabukisa isidwedwe esimbowombobo ngathi ngube yami inhloko ibonile ngayiphephuka ukuthi manzi ngezansi kube ngathi nethiwe ibulele emvuleni mayilokhiwe isuke ifuna ukuthi ixoshe ubani ithole isingcolile la econsela khona sekudakiwele kuyona eqedeleleka phinde ifice isiqathakile kumanzampunzwa noma engayinhle amachaphazela azoyenza inuku umswakamo ngishibiza kanjani baba wami ungacathi uyithola phansi kanti sekuseqoshweni nakulayini nephethi lisuke seliyidedela lingaze liqhume lihlazela usuke usuzivalela wena izinto ey'ningi, abavamisile ukusinda abantu abavuka lapho. Mawumbatha lapho usuke wempatha, bovele ukhohlwa amaphupho akho, kufana nokulahla ithawula uzolayeka. Bazolahla ithole ingculazi, uzifaka ubone intombi yakhona, abangani bayo bahlelekile. Zithanda lezi mpahla eveza izitho zomzimba ogcwele ama-tattoo. Benjalo abagqokile libone ibele libacakile ney'nwele zephuphu. Lezi ezindlu umcako ziwudeshe ngensuna. Bafana bami anivuleni amehlo, ningadlali impilo akusiyona insango. Uma bethi ingubo endala ilala iy'ngane, ngale nguyifake kwimpica abadala. Uma kusuke kuthiwa indlela ibuzwa kubantu abadala, inlombane yaziyo omunye ukubhedela. Ufuna ukuthini ngalokho? Ngazi noma ukaze unginake isikhathi esiningi, konke ngikushoyo ngisuke ngikhuluma. Awu namnganzibo wamanje, kodwa wona amagama ngisazowakhumbula esephinda phinda emsakazweni kasekho ukuphawula. Ukhona umzwalo engingasalwa naye segazi, ngisakhona ufuna ukulwa nami ngenxa ngiqonde makekeli angisazi sifana kalokhu. Kuyomele kube khona owazisayo nami ngiqonde isibindi ngihlofa ngizokutshela, awuyeke ukube ihlathi. Kade kufonela ucingo libamba ngifake ehlahleni, kube kuya ngami ngabe ngikwenza uyibone ukuthi unjani. Awufuni ukushintsha, awubuke mina sengiphila ngomoya engcwele, ngithembekile into yami ngasekusazoyizwa, ngiyazisa yini omnikazi. Okwakudala ukuthi kwenzeka kuyowenzeka, ngisho sekuhwalala inkosi isizwe isizayo. Oh, that's it.